Rainfall, intervene. Shocking. Absolutely shocking. Yo, hey, bayafonja banamanga lana game bazochama zenza inkingo seyabamba lapho ngimi ubala mpo ngisiqenze mina ngingedwa uzongithini ngisebhithini ngikhetha ring mina ngingedwa uzongithini ngiseshini usabi ghost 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 usabi we ngiyinkinga vele nginqine sengishilo usabi ghost ubhele nenkabi ngakaphuma ngalimele umfana omncane ngiyisilwane emayikhini ngiyighost ebhithini ngisakhuluma esithombeni ngikhipha usidumbu ngenza kakhulu ngiyaqalaza nqama umfana ngibuye nekhanda bangibamba ibhanji sedawa mbuzo selifile inkabi sefuna ukuchaza ngivulela indobo lapha ngibuza ngidedela isibhaxi umfana nabi ngisho ebhethini lapha uyangidaka wena abangikhuzanga nana myeke awu bayafonja banamanga lana game bazochama zenza inkingo seyabamba lapho ngimi ubala mpo ngisiqenze mina ngingedwa uzongithini ngisebhithini ngikhetha ring mina ngingedwa uzongithini ngiseshini